ILondon idolobhakazi elibaluleke kakhulu kwezomnotho emhlabeni. Kulapha ke uMongameli azobe ekhona njengoba emenyiwe ukuzoba ingxenye yokuqinisa ubudlelwano. Nakuba lishubisa umkantsha endodeni lapha, kunethemba ke lokuthi izingxoxo zona zizokhipha izithelo kwazise phela banobudlelwano osebunesikhathi. Our president is very pleased to have the opportunity to indicate to His Majesty the very strong collaboration that exists between South Africa and the United Kingdom, and to emphasize new areas of cooperation that I know His Majesty would have a great interest in. uMongameli ufika nje izwe lokhu liqhubekile nokubhekana nokuncisha kagesi. Lokhu ke okuzodala ukuthi izingxoxo mayelana nodaba lwezamandla kube ngolunye olubaluleke kakhulu. Our scientists have collaborated very smartly with respect to COVID-19 variants and other areas of biotechnology where we cooperate. The headquarters of the Square Kilometre Array are in the United Kingdom, and our scientists are working together to build that mega radio telescope. Uhoxa kwelaseBrithani emazweni ase-Europe, EU, sekudale ukuthi befune eminye imikhakha abazodlelana nayo. INingizimu Afrika isabonwa abaningi njengezwe okuyilona sango lokungena eAfrika. The President will attend, accompanied by other ministers, accompanied, I'm sure, by other members of the royal family, that will tell a story about the economic partnership between our countries, but also partnerships in areas like health, science and innovation, education, research, skills. As the two countries, we work very, very closely together on these topics. Naphezu kokuthi ke kuzobe kunobukhazikhazi, izingxoxo zizoba nzulu kakhulu kwazise izwe lidinga ukukhulisa ezomnotho. Lelizwe alidumile nje kuphela ngezakhiwo ezihlabahlosile, kodwa liyisikhondla kwezomnotho. Lokhu ke iNingizimu Afrika ekwazi kahle, ingakho ke uMongameli Ramaphosa eze lapha ukuzobheka amathuba okusebenzisana nalelizwe. Umzondile Mbethu, SABC, eLondon.